Sanibonani molweni abusheng Dumelang, siyanibingelela futhi sanamukela ku-channel yethu Izinto Ziyenzeka. Sethemba ukuthi nonke niphile nje. Siyabonga kakhulu kuye wonke umuntu oyagcizela subscribe. Siyacela ukuthi mawuthi uyafika kuleli khasi lethu kanti awugcizela subscribe ucindezele ukuze ube wokuqala ukuthola indaba ezintsha ngaso sonke isikhathi mangabe seyiposta. Namhlanje sizokhuluma ngeindaba ezishisa kakhulu okanye nje ezi-recent kakhulu empilweni ezintsha kuceke. Sizokhuluma ngabani? Sizokhuluma ngo-Dr. DSD okanye uDr. Khangelani DSD. Into eyenzekile-ke empeleni inanzi. Futhi uDSD ukhiphe ingoma yosaziwayo isingle ethini ethi Imicondo. Ayikhiphe ngobani mangaphosisi ngisho ngithi Lwesine. Uyikhiphe ngoLwesine, bayikhipha ingoma yangena ezitolo zomculo ezi-digital. Download khona noma ithonga khona. Into eyenzekile nansi-ke empeleni enkulu. Ingoma yadlalwa okhosini ngomhla ka-23 November. Ithe nje maqeda ukudlala ingoma kwabese kungena ama-Facebook post egrupini yani yabathandi bakaMaskandi. Angena ama-Facebook post athi ingoma empeleni uDSD uthathe ingoma kaLindo Kuhle isonga seChalaha. Sibe salandelela izinto zenze ukuthi iChalaha noma isonga seChalaha sasikhiphe yiphi ingoma sona. Sasikhiphe ingoma ethini. Sasithi asithole kahle ukuthi ngempela kunjalo yona. Kuyikho nje ukuthi ingoma igotsheliwe noma ithathwe kuwe noma ifudunyezwe ingoma yakhe yenziwa DSD Imicondo. Sibese salandelela sathola Facebook post ngempela ngani naye bepostile khona lapho nje. Ipost yakhe ibifundeka kanjena. Ipost ayikhiphile ithi kuwo lo nyaka isonga seChalaha sikhiphe i-album esihloko sithi maku 8 u8 elimumethe izingoma eziwu12 eyodwa yazo ewu-track 10 ethi Imicondo. Yahanjiswa kuzo zonke izindawo ezibhekelela umculo. Ngabo July kodwa sekuzwakala ikhala emsakazweni ingoma ethi Imicondo isikhishwe uDSD. Ushintsho okuncane singathi nje u80% uthathile ubhuti uKhangelani. Futhi iyona-ke le post yesonga seChalaha kade sisho sona sithi empeleni ingoma yaso ithathiwe. Sibe sabuka i-Facebook post yena ekade ipost kwi-page la songa seChalaha. Sangalinaka lokho kakhulu. Sabheka ekutheni kakhulu empeleni ake sisho ngempela songa seChalaha ngoba kungenzeka ipokoza lela. Phela sathemba lutho manje. Akuthinjwa lutho ngempela ukuthi ngaye umuntu ngempela. Salandelela ukuthi empeleni isona songa sathatha ifone number sayifonela sali-interview ngesonga seChalaha. Futhi sithemba sikhuluma naso sakhuluma kanje. Sabona futhi njani? Saphila njani mfowethu? Yebo siyaphila ngathi uyamkelekile kwizinto zenzeka. Sicela mhlawumbe ukuthi ukubingelele noma kuzothula kubantu ukuthi basikhuluma naye. Ngiyabingelela bonke abantu abakhona njengamanje, umlaleli lo okhuluma njengamanje isonga seChalaha abafowethu uphansi ophongolo olumadabomvu kodwa ngokuhlala ngihlala eGoli eThembisa. Yebo, siyabonga futhi. Into eyenzekayo la sokhuluma ngayo vele empeleni. Siyasathola enkundleni zokuxhumana ukuthi ngathi usola uKhangelani DSD ngokuthi okanye ngilungise kahle. Usola uDr. Khangelani DSD osaziwayo ukuthi ngathi uthathe ingoma yakho lena ethi Imicondo uthathe kuwena. Ngicela ukuthi usiqhubele udlube ekhasini lapho ngalolu daba. Mfowethu, ingoma ethi Imicondo mina engakusho nje noma engakubalula ukuthi ngikhiphe kulo nyaka akunawo unyaka. Phakathi kukaJuni noJulayi usiyophela nje lapha kule ndawo. Ngakhipha i-albamu esonga seChalaha eyokuqala ngqa kimi esihloko sithi maku 8 u8. Ngayithatha lo albamu ngayirejista kwaRisa, ngayirejista kwaSamro, ngayifaka nakwa-SABC emsakazweni, ngayisa zonke indawo. Okay. Kunabe futhi ukuthi manje iy'ntolo zakho ngokumelana nokuthatha uDr. DSD ziqhamuka kanjani kuzona? Ingoma Imicondo mfowethu lapha ewu-track 10 uma unganakusisa kahle ewu-track 10 engikuzwile mina ngizwe okhosini namhlanje ekaKhangelani yabona. Ngingabona kanje ko-Facebook ibhalwe Imicondo nganganaka lutho-ke mina ngoba phela Imicondo mningi. Kodwa-ke uma ngalalela ngezwa ukuthi no lamagama yilawa afakwe yimi. I-backing ayishintshanga yile yami ngqo ngoba injalo. Amagama ngapha emahhotela into enjengaleyo ilento engisho nami yabona. Uyanda ingoma. Okay but ake ngibukela ekutheni mhlawumbe-ke uma ngaba ukuthi uKhangelani DSD le ngoma uyithathe kuwena mhlawumbe ngabe uyizwephi ngokubuka kwakho mhlawumbe noma ngokucabanga kwakho? Mina engikusolayo noma ngeke ngize ngishaya itempo ngakho ngixoxe ngakho ukuthi yena kushosho kodwa-ke sizosola ngoba kunabafana abasebenza naye ehlala nabo la eThembisa bona ehlala nabo ngabafana nje engibaziyo nengibajwayele yabona. Okay. Kwenye inkathi mhlawumbe senele bayizwa
ngoba sike sathi uyidlala nje sisonke ngelinye lamalanga mhlawumbe sebeke bayizwa bahamba-ke bathi nansi ingoma okanye kunje uyabona iyasiphuma-ke kanjalo-ke uyabona. Okay, futhi ngiyabona. Manje ukudlala emsakazweni vele mhlambe angeke kube ukuthi i-DSD uyizwe emsakazweni. Angeke futhi Injani emsakazweni? Angeke kube ukuthi mhlambe uyizwe emsakazweni. ukuthi uyizwe khona yena. Yebo, i-play ibisiyenzeka kodwa engomeni zakho mhlambe noma leyo le esimntwana. Mfowethu, emsakazweni mina uKhozi FM bengakadlali ngoba badala ngasubmit. Mina sengike ngadlala kwi-2 FM eNational nakho. Okay. Nakhona kwangasiyo le ngoma lena kwakuyi-21 wawudlala ngaleso sikhathi. Okay, okhozini khona wayisubmitha nini? Bangakhuluma iphutha ngisubmithe ngo-end of July or phakathi nawo-July, yeah. Okay, bhetayi. Ngeke ngisayikhumbula kahle. Okay, ngiyabona vele insuku ziyadida. Ibuhlungu empeleni. Kodwa-ke bengithi ngifuna ukuqonda empeleni ukuthi uhlangothi lwakho lithini lona mayelana nengoma. Ngiyabonga kakhulu ngesikhathi sakho bhuti. Angeke futhi. Ngiyabonga kakhulu ngesikhathi sakho. Bengifuna ukuqonda uhlangothi lwakho ukuthi lithini ngalo. Okay, ngiyabonga. Ya, ngizobazisa abalaleli vena bezwe ukuthi ingoma ithini ukuze bezoyiconcludela ngokwabo nabo. Okay, kodwa inkinga. Siyabonga kakhulu. Siyabonga futhi. Uzizwele-ke chaza umlungisi okanye isihonga secalaha siyikhulumela sichaza ukuthi empeleni ingoma ihamba kanjani noma ukuthi mhlampe iphume kanjani kuzo. Kodwa-ke ngithe mina ake ngingizwise ukuthi ingoma ithini ngoba singathi sithi mhlampe ingoma iyafana kanti ingoma akusiyo. Kodwa-ke akuyizwi nangoma ukuthi ithini empeleni. Ngizothi nje kancane qeqeqequ lapha nalapha ukuze uthole isithombe ukuthi ingoma ithini okanye ubone ukuthi iyafana noma ayifanele. Ijaji sezoba wena ukuthi iyafana ngempela noma mhlampe kuyahlanganiswa nje ukuthi kuthiwe ngathi iyafana awuzole wena-ke nansi mlaleli. Nginesikhathi ngilindile themba lami wena samba usaphuma ngalo. Nginesikhathi ngilindile themba lami asamba usaphuma ngalo. Nginesikhathi darling ngilindile themba lami wena samba usaphuma ngalo. Ngiyakujabulisa themba lami, ngiyakuthokozisa sesibadala othini. Ngiyakujabulisa themba lami, ngiyakuthokozisa sesibadala othini. Beba samba salale hotela, asikhiphe themba lami amaholi. Beba samba salale hotela, asikhiphe mntana umuntu amaholi. Ngithasambe seProtea Hotel, beba samba sewolike inima. Ngithasambe seProtea Hotel, ngithanda samba sewolike inima. Yeah.
iyona leyo ke ingoma empeleni ikhuluma ngani nayo, ikhuluma ngakho kuyehotela futhi ngakho ukuthi kusula imcondo. Kodwa-ke into mina ngeke ngiyibuka kaningi ukuthi into eyenzekayo le uFalabo ukwakhipha ingoma ethi ngizobaxolela. Ukhumbule futhi ukuthi noCevu Zile nayo Somcevu wayikhipha futhi ingoma ezobaxolela. Futhi ingoma yake yaphuma futhi ethi Asiphelelanga. Yakhishwa bani? Wakhishwa uGatsheni oqala yathi Asiphelelanga. Ngokwazi kwami mina ngakwafika eGatsheni oqala kimi ethi Asiphelelanga. Yathi kushoda uGatsheni Asiphelelanga. Yeah. Bathi makusuka lapho uyakhuphuma futhi kaCela Zimnike. Cela Zimnike futhi wayikhipha wathi kushoda uCela Asiphelelanga. Into eyenzekile kwase ikhishwa uVusinova. Kwasekukhala uGatsheni ekhala ngokuthi ingoma zasho uVusinova. Yilokho ebengifuna ukubeka ukuthi ukuthi kuyenzeka kube ukuthi ingoma ziyafana ngokuthi omunye akazi ukuthi ingoma khona oyikhiphile. Kuyenzeka futhi kube ukuthi ke khona oyithathile. Usungabuka nawe ukuthi mawubuka wena ngobuka wakho usungabeka kubona kwakho comment section ukuthi ngaba futhi vele DSD ingoma ikopelile uyifudumezile ubuke ngokwakho nawe. Bese ushiya comment yakho ngaphansi. Bese thina nawe sihlangana ngokuzayo.